Ngibingelele ngokukhulu ukuzothoba umoya engcwele ekhona kule ndawo. Sibingelele baba bongcwele, sibingelele sukhona baba, sukhona. Ngithathe leli thuba ngibingelele umama baba egameni lika Jesu. Bashayele ngizandla. Amele ngisho ngize ngicele. Haleluya. Ngibingelele obaba emumva. Haleluya. Ngibingelele ogogo bami engimathandayo. Haleluya. Bese sibingelela esingabo. Haleluya. Ngibingelele nomphathi ohlele esiphathele kamnandi. Haleluya. Oh haleluya. Bazalwane ningathuki ngihamba ngeenyawo. Ngithatha uqobo likama. Haleluya. Ngishipha iphele ngiliphethe. Haleluya. Oh haleluya. Siyakhonza. Oh haleluya. Oh haleluya bazalwane. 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 Ngibonge leli thuba engilinikezwe. Haleluya. Baze bakhuluma kahle. Udokotela no prophetess. Haleluya. Nkosi. Inkulu into kunina bafethu. Haleluya. Kodwa sikho lapho. Haleluya. Mina nginikezwe isihloko oku abantu abasha ebandleni. Haleluya. Umuntu omusha unamandla ke. Haleluya. Kahle inamandla into entsha. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Inamandla into entsha. Uzwakala uNicodemus ebonile amandla kaNkulunkulu uyanyonyoba. Haleluya bazalwane. Uyanyonyoba ayofuna iqiniso. Nkosi yami ngathi ngiyambona esenyonyoba. Ungumpriest omkhulu. Haleluya. Kodwa ngenxa yokuthi ibalulekile into entsha futhi into entsha namandla. Onyonyoba eyona into entsha. Haleluya. Ngoba Jesu ehla ezulwini ezemhlabeni wayiletha into entsha. Ngeke ngizele
uJesu, he came to introduce the kingdom of God. Nobody is to reveal the kingdom of God. Hallelujah. But I will preach. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi ngithi nje umuntu omusha namhlanje uma ivukele phansi wena ungukukhanya kwezwe. Hallelujah. Ubambeke. Akuvelanga ukukhanya obumnyama kudingeka ukuthi kube mnyama ukuze kuzovela ukukhanya. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Bazalwane bami disturba. Hallelujah. Bazalwane, iverse engiza nalo liku 1 Corinthians chapter 3. Hallelujah. Thina sikukhanya kwezwe. Hallelujah. Athi ubhala kahle ekuqaleni komhlaba wayekhona uLizwi. Ekuye enguye. Athi uJohane konke khona kwavela ngaye. Bese kwakumnyama. Yena wadala ukukhanya. Ngoba kwakungeke kube khona ukukhanya ubumnyama ngakho. Hadebe lights. Sasingeke silamukele iqiniso engekho amanga. Hallelujah. But amen abazalwane besethu. Amen. Hallelujah. Thina sukhanya. Hallelujah. uNkulunkulu uyazi ukuthi ukufakeleni kwifemelo kuyo. Ngoba kahle uwena ozokhanyisa. Wena uyisibani. Hallelujah. Hallelujah. Wena uyisibani. Noma udelelekile unjalo. Noma bekweya. Kodwa wena uyisibani, wena uyakhanyisa. Ungazibukeli phansi. Uthi ngisho njalo umuntu omusha. Khumbula ukuthi ayithathe baba ngezandla. Inkulu into ekumina. Izwe lethu lilele ezandleni zethu. Hallelujah. Ngoba thina sukhanya. Come on my son, come on my son. Athi amen abazalwane besebetholile. Ngoba mzoqhubeka mbe ngathi amen. Hallelujah. Chapter 3, 1 Corinthians chapter 3. Verse number 10. Hallelujah. Sizofunda incwadi kwabaseKorinto bokuqala isahluko sesithathu. Isihloko ukwakha phezulu kwesisekelo esiyiso. Ukwakha phezulu kwesisekelo esiyiso. Shuthi if lithi iBhayibheli ukwakha phezulu kwesisekelo esiyiso, shuthi zikhona ezinye izisekelo. Kodwa sisodwa esiyiso. Obhazobhela uma indlu iqeda isisekelo makufika imvuli yawo. Jesus. Verse 10. Ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo, omunye wakha phezulu kwaso, kepha akube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezulu kwaso. Baba, izwi lakho liphefumule nguwe, lenguwe uqobo uNkulunkulu wethu, sifundise ngalo, usigcwalise ngalo uNkulunkulu wethu. Buyela umntwana wakho esazokhuluma baba wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.
haleluya. Uyeza khona za. Bazalwane, ngiyithanda la khona ethi uthi ngokomusa kaNkulunkulu engiyiphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo. Athi omunye wakha phezu kwaso, athi kepha akube yilowo nalowo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Haleluya bazalwane, haleluya. Incwadi ebhalwe uPawuli, haleluya. Pawuli nawe wayijule kakhulu, haleluya. uJesu uyisisekelo se-salvation. uJesu uyisisekelo sombuso kaNkulunkulu, haleluya. Umuntu omusha ukubhasobhele ukuhamba ungenaso isisekelo esiyiso. Kuthi angithi namhlanje sanjelwe amakholwa ahamba engenaso isisekelo esiyiso, ingakho eshesha kangako ukulimala, ingoba isisekelo asikho. Kuthi angisho ukuthi inamandla lento yesisekelo, ngoba umuzi iy'ndoka zithwala irufu, kodwa iy'ndoka zithwalwa yisisekelo. Haleluya bazalwane, haleluya. And obheke uma kwenziwa umuzi ukuthi isisekelo noma kwi-foundation kufakwa izinto ey'delelekile, kufakwa ama-blocks ahlevukile, haleluya, ngoba kwakhiwa isisekelo. Into ey'delelekile zinamandla, ingakho athi uNkulunkulu uyayiphakamisa impabanga ezaleni, athi ayihlalise etafuleni ide namakhosi, ngoba inamandla into edelelekile. Kuthi angisho ukuthi namhlanje nje ukudelelekile namandla, haleluya. Bazalwane, mina ngizoba mude kakhulu, ngike ngizwe abefundisi ukuthi bazoba bafishane, kodwa abandi mina-ke ngizoba mude ukuthi futhi ngizoba mfishane, haleluya. Bazalwane, athi meqhubeka athi ngokuba akakho obeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo, esinguJesu Kristu. Haleluya bazalwane, isisekelo singuJesu, isona sodwa awukwazi ukusikhetha and awukwazi futhi ukusinciphisa, ngoba siyimele. Lithi iBhayibheli uPetru noJohane benyuke noJesu beye entabeni. Lithi iBhayibheli babona indodana yomuntu ikhazimuliswa, haleluya. Bathi babona u-Eliya, Elijah, haleluya, noMose. Obeseshilo uPetru wathi singesabi yini idokodo phezu kwale ntaba, haleluya. Ngenxa yokuhamba nesisekelo, muhamba nesisekelo khona izinto ayibonayo abantu abangayiboni. Muhamba nesisekelo khona izinto ayitholayo abantu abangayitholi. Kanti ulale uthukuthele kodwa muvuka uyahleka ngenxa yokuba nesisekelo. Isisekelo siyamenza umuntu, isisekelo siyamakha umuntu, isisekelo siwanda amandla omuntu. Haleluya bazalwane, isisekelo sibalulekile ngoba ukuxega kwesisekelo indlu yawo, haleluya.
Haleluya. Mangibuka imoto. Haleluya. Imoto kaBaba. Haleluya. Haleluya bazalwane. Mangishayi baba lasign ungikhumbuzile baba ukuthi ngakhuluma ngesipilling sakhe. Namhlanje ngizokhuluma ngemoto yakhe. Haleluya. Mangithatha ukubheka baba. I-foundation ayikazi ngcono. Haleluya. Because ibukele kaphansi. Haleluya. Kodwa iyo eyenza umsebenzi omkhulu. Haleluya. Kodwa ngithi eyibo imoto kaBaba. Bonke abantu ngabona ngapha bancoma injini. Bancoma amalele sithi ukuthi imoto ayihambi, injini ingekho. Kanti isisekelo singamasondo. Haleluya. Uma imoto ingenawo amasondo, ngisho ngathi injini ayingakanani kodwa ayihambi. Kodwa uma imoto ingenayo injini uyakwazi ukuyidosha ihambe. Haleluya. Ngeke ngizwe. Uma imoto ixagelwa injini noma kukhona ama-injector angekho right enjinini, kodwa uyakwazi ukuhamba, uyakwazi ukuyiginqa bese uyayiphusha bese iyahamba. Haleluya. Noma ungayibeka etabeni, ungayidushi izozehlela ngenxa yokuthi ikhona i-foundation. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya. uJesu uyisisekelo esiyiso. Haleluya. Umuntu omusha ongenaso lesi sisekelo umthola la ngamele umthole khona. Ulesine namhlanje selapha kodwa abanye abekho lapha, abanye bakwezinye indawo. Haleluya. Haleluya. Kodwa ngisho ukuthi lapha ehlezi khona kunesimanga, ekhoneni bakhe kunenjabulo, ngoba isisekelo siyiso ubonakala nenjabulo nje. Haleluya. Ube nenjabulo nje noma kunzima, kodwa ube nenjabulo ngoba uyazi khona into ekuphakamisayo. Noma bekuzamazamisa bahluleke ngenxa yesisekelo. Bayisi. Noma bekududule kodwa ngenxa yokuthi ubeka isisekelo esiyiso. Udokotela uSamu kade khuluma udokotela uSamu kade khuluma ngokutshala. Ekutshaleni nakhona kulele kwi-foundation yokuhlabathi. Haleluya. Kuya ngokuthi utshalaphi, kuya ngokuthi utshalani. Ngeke ngizwele leyo. Awukwazi ukutshala amadumbe kumhlabathi ofayo, kodwa kudingeka ukuthi kube umhlabathi onamatshe ukuze ukwazi ukufaka inhlama yamadumbe. Haleluya. Kuthi ngisho namhlanje ukuthi hamba umuntu omusha unesisekelo esiyiso. Kubalulekile ukuba nesisekelo. Haleluya. Ngoba noma uphambuka endleleni, kodwa ngenxa yokuthi ikhona into omi kuyo eyisisekelo. Yazi ukuthi
muhamba unesisakelo wenza ngisho izinto ongazazi, izinto ezinamandla eziphezulu. Buka nje uPetro. Lithi iBhayibheli uJesu eqeda kuhambisa isixuku wabalandela wabesemkhunjini. Bathi bembona ehamba phezu kwamanzi bathi sibuki. Kodwa uPetro nje wamane into eyodwa wathi, Nkosi, uma kunguwe ngitshele ukuba ngize. Ngitshele ukuba ngize phezu kwalamanzi. Lithi iBhayibheli uJesu wathi woza Petro. Ngale ngathi eza uPetro. Kanti uPetro engahamba phezu kwamanzi, kodwa uyahamba. Haleluya. Lithi iBhayibheli uPetro esahamba phezu kwamanzi lose focus. Wafocus ukuthi hayibo ngempela ngihamba phezu kwamanzi yini. Washisekelo. Ukuphasopela uba umuntu omusha. Uthi ehamba nesisekelo. Mase nake ezinye izinto mase siyasuka isisekelo. Noma iyasuka yena kwiposition. Ngoba isisekelo simile njalo. Haleluya bazalwane. Ngizovele mande kakhulu kanti kusenza ibishop. Haleluya. Kodwa bazalwane kubalulekile ukuhamba unesisekelo. Haleluya. Sengifala phansi. Kodwa ngisho ukuthi ngiyabona umfula ngisho ngathi ukufike ikhukhule njani. Uncamela ukuvuleka kube mkhulu kodwa uya la uya khona. Haleluya. Awubuyele emuva. Uya phambili la uya khona. Ngisho ngathi ukufika amanzi amangakanani uncamela ukuvuleka. Bese uhamba ngamandla. Kuthi ngisho ukuthi izinto ezisivukela yizo ezisinika amanzi. Uthe usabile kade ngaphambili. Uthi umkhuzuko iwona ubuyisela phambili. Haleluya. Kumnandi ukushayela futhi kubi, kodwa ikona okusidela ezintweni eziyaphambili. Athi ubhala kahle, ngiyakhohlwa ngokungasemumva, ngiphokophela kokungaphambili. Uma ungashayeki uzokhohlwa yini? Haleluya.